Nimekelele babukeli bayasikhuluma online igama uMlamuli kwaNgcoma. Namhlanje sithe ake sidiscuss indaba yamaphoyisa noba uZuma. Inkunzi uNhlanhla Mkhwanazi ngicabanga ukuthi njengamanje iSouth Africa yonke uvunyiwe. Kodwa mawuthi uyabuka inflation of crime rate ayihli. But ukubulawa kwabantu, ukubulawa kwezigebengu kuyakhuphuka. And ngendlela ekukhuphuka ngayo sekukhona neslogan esesiqalile nje esengeke ngasizwa kuthiwa mawutholakala izigebengu ba KZN. Of which kusho ukuthi kwenzeka kakhulu la eKZN lokho, but nase Eastern Cape sekuke kwenzeka kwaphinda futhi nase Johannesburg kwenzeka kanti futhi nase Cape Town sengeke ngakubona nje ikhawe eningi kwenzeka. Msholozi awuthatha usibeke ngabe amaphoyisa njengamanje ngoba nezinga lokubopha futhi likhuphukile. Ngabe amaphoyisa aseyawenza umsebenzi noma sekubukeka ngathi sekukhona okwenzakalayo? Okay. Ibingelele emakhaya. Themthi niyaphila. Cha amapholo bomfowethu. Lento ye crime iyahlupha ngoba manje ikaningi. Right. Ayiqala mhlawumbe nginikeze brief background. Okay. Thina sikhula bekunezulu police la eKZN. Alright. iZulu police ibine killing squad. Killing squad umsebenzi wayo buhambe ngulala izakhamuzi ezithi zamalunga kaKhongolose. Okay. Kodwa ibingagcini lapho, ibizibulale nezingane nabanye abantu abasondelene naloyo oyini ohamba noKhongolose. Kwadlula lapho kwazoba khona iKhathomena hit squad la eZanzibar. Yes. Right. Nakhona ama case asahanjwa, abanye ama case achithiwe kanjalo. Nakhona same modus operandi igebengu. Remember ukuthi ngeZulu police igebengu was ANC. Right? Uyayidubula. Now Khathomena hit squad igebengu uyadubula. Right. Kwasengena ke uMkhwanazi manje neNIU. Same province. All right. Bangena bathi igebengu siyadubula. So as understand ukuthi iKZN province inawo umlando ukuthi amaphoyisa abama hit squad. Okay. Adubula izakhamuzi eziyizigebengu. Ngicela inverted commas ukuthi igebengu. Okay. Kwicala lamaphoyisa kaKito kunomfana wabulawa ukwazi Ndlovu. Okay. Even though iphoyisa lakhona lishaya itoli, meaning I think they won the case, but ifamily insist ukuthi ukwazi was 16 years elele ku couch kubo angena amaphoyisa amdubula esethi wephethe spam. Makuthola kubuzakala ukuthi iziphi izinto ayezenza akukho amacala nawo. Emlazi bangena emzini kaNgcobo badubula abafana ababili the same hit squad. Now sonke icrime asifuni. Akekho umuntu othanda ukuhijack, akekho umuntu othanda ukudlongolela ingane, akekho umuntu othanda ukuthi afike endlini abantu banihlukumeze, akekho othanda ukuthi aphucwe iselfone, akekho ukuthi aphucwe imoto, akekho umuntu othanda icrime. But umbuzo wami mina noma into engixakayo ngalendo ukuthi yini indaba eKZN njalo kube khona iqembu lamaphoyisa apartheid maqala idemocracy namanje sisenamaphoyisa awoshaya spam. Inkinga lapho ukuthi iphoyisa alilona ijudge. Khumbula ukuthi isigwebo sentambo safa. Yes. So uma amaphoyisa esezofika adubule abulale izigebengu kushuda amagama sekho isidingo sokuyenkantolo. But istatement esijwayele ukuqhamuka emva kokudubulana noma kwaloko ukudubula kuke kuthi uthiwe igebengu izona eziqala ezadubula amaphoyisa noma igebengu eziqala ezashaya amaphoyisa ase eyaphinisela. All right. Yes. Kusho bani? Sekuyistatement esikhishwa amaphoyisa ngaleso sikhathi noma
iyona into ozoyizwa okay nakwabe indaba asisho sekwenzekeni lapho kwesistem sekulele isigembu yes okay yazi kunento ethiwa i-occupational hazard emsebenzini. Occupational hazard ichaza ukuthi uma uyoba yiphoyisa is a risk yokuthi uzodutshulwa. It's an occupational hazard. Does it mean now ukuthi every time when uzohlala nomuntu uzokhipha isibhamu umdubule ngoba there's a possibility uzokudubula? Chithi ngoba mhlambe kwesinye isikhathi isigebengu mhlambe siyingozi ngoba isikhathi esiningi abantu abaningi esigcina ngokuzwa ukuthi balimalile kuleyo ndawo noma balimele. Ikuthiwa yigebengu ebeyifuneka igebengu besiyingozi. Okay, igebengu ebeyifuneka kwenza ingozi. Uzwile manje kuthiwa asingahlali nezigebengu ngoba umkhwanazi mefika uzofika dubule aqotha imbokodo nesisekela. Ngeke ngakuzwa lokho. Okay, shuno ngegama mina njengesakhamuzi esingesona isigebengu. Kufanele ngiqale ngenze i-audit yabantu engihleli nabo ukuthi ungabe uyisigebengu sifunakalayo na. Yayizwa nendaba leyo. Kodwa uzokwazi nqamalala ukuthi most of the time emphakathini esihlala kuyona igebengu sihlala nazo igebengu siphila nazo futhi siyazazi ukuthi ngeke siphumele kwesinye isikhathi ngaphandle sithi ngoba siyayisaba abaningi bethu bayisaba abazaziyo ngeke kodwa baphumela abantu eminyango bathini nasi isigebengu indlela ushiye indlela uzuma isigebengu. Okay, abana nje mapholo ukhuluma kahle impela igebengu isakhona eSouth Africa ngeke iphela igebengu eSouth Africa ukushiswa yini lo. So eSouth Africa sine security companies, private security companies. Whenever there's a problem in a community, you must always ask who's profiting from that problem. Companies, security, whenever there's a problem in a community, you must ask yourself who's profiting from that problem. We track. Okay. When's the man? Gama track. Kama company moto. Right? Ama security ADT no banbanibani abavikela imizi ama CCTV na yonke lento leyo is a huge money. But also there's a problem yokuthi the number of firearms ahlezi kwi private security adlula SAPS nama social combined. Now uma amaphoyisa ehamba ethi adubule igebengu beyithina kwena ngeke azabuqeda ubugebengu ngoba waqeda ubugebengu usho wonke lama companies ma shut down. Yes, yakuthola ngisho shuthi labantu ade bedohoza lapha baphela lo msebenzi yini ozobusa igada ngoba phela akusephelile. Now the other thing engakhulunywa lana is sinazi ihlobo ezamaphoyisa. Mina umalume wami nje wadutshulwa emsebenzini. Okay. And wababhlungu makwenzeka lokho. Engusho angisho ngoba ngi-insensitive towards amaphoyisa. Angisho amaphoyisa wabulawe igebengu. Ngithi mina kuyokwenzeka ngelinye ilanga kuficakale abantu okungesibona ngoba kuhleze kwenzeka mase beyadubuleka labo bantu bese thwanxesa bese imndeni yalabo bantu ithini ngoba phela iargument ithi igebengu zidubule kuqala. Yes. Okay, fine. Asiphike igebengu dubule kuqala. Okay, so basically now sekuwukuthi shuthi siphile ehlathini shuthi nami njengesakhamuzi kufanele ngiphathe isibhamu wathi nje hep ngiyadubula ngoba amaphoyisa nanjani wena uma uyiphoyisa wena uzodubula kuqala mina isakhamuzi wayangifarisha wona ngishort phezulu akithi nami uyangidubula nami mfana ngidubula wena senokuthi izinto sesikhulume lento esho ubheka icela kuthiwa shoot to kill bakwethu ake sicabangele ukuthi icrime idalwa yini icrime because you can't just come and say akudutshula igebengu. This is not solving the root cause of crime, right? Ngihlala eMkhumbane eMjondo. There is a high crime rate because of poverty. Angisho ukuthi zonke igebengu ehijackers because they are poor. Ngizama ukuchaza ukuthi icrime inezinto ezidalayo ukuthi bekhona. Cause, yes. Now if you don't resolve those causes and when usufika usuzodubula usho amagama so dubulana kwaze kube nini ngoba phela manje icrime that means wena ukhatha phezulu uyeka yebo isiqu
senkinga. Ngiyabonga impela. And mina I'm not saying ukuthi amaphoyisa awacule amazing grace medutshulwa igebengu. Awayidubule ku right, but ngithi mina inkinga ayisolve i-problem ye-crime. The same thing that was done by the apartheid government. Apartheid government yayifika, I think it was PEPCO 3. Badutshulele emotweni bafela khona lapho. Did it kill the ideology of freedom? No, it did not kill the ideology of freedom. Also, when Mahlangu were hung in Pretoria, did it kill the ideology of freedom? No, it did not kill the ideology of freedom. Because the problem was people were oppressed. So now we're saying we need to fight crime. Now, I think fundi iphepha nje ngahleka ngale ndaba yalento ngayihlekisi yona. Uthi minister uMchunu, there's been an increase in this court lokutshula khona igebengu of rape, assault to do grievous bodily harm, kidnapping with for ransom, no human trafficking, no murder. So what then does this do? You must not fall into the trap where you see as if something is being done, but nothing is being done. Recently, there was a case in Limpopo, right? Okay. Where this farmer and some South American foreigners were found with drugs worth 2 billion rands. Okay. Right. Right? Okay. Usually, it's people about the Okay. So why Mabeo Bamba Umundo ne times a 2 billion rands that person there was no shooting? Shoot agalwanga. Agalwanga. I guess it's shoot agalwanga. Okay. Wage wezwa I case la kuthiwa khona amaphoyisa abophe umlungu kwadutshulwana umlungu wafa. I think in that case ngingayibuka okay. Yeso lokuthi kushuthi ithine siba nodlame emasobosho. Okay. So nazo kufikela ngifuna khona. So you understand ukuthi therefore crime in South Africa and its violence is linked to you being black. So amaphoyisa afika kuwena vele esene assumption ukuthi because you are black you're going to be violent. So we assume that if you're going to arrest an Indian person, if you're going to arrest a white person, a colored person, they're not going to be violent. Okay, I'm going to ask again. Western Cape, let me just explain. How many times was the trauma police at Dublin, Wafa, ama gangsters out 9? How many times have you heard that? Kodwa elanga ikugulethu isenyanga you hear. Kunezinto izinto we understand about the crime and the police profiling. Ukuthi I-profile yami as a black male njengoba ngikhuluma nje manje ngiyi-target as a black male because ngamagama umuntu ozongilalela ngazi ukuthi ngithini uzotshela ukuthi mina ngithi igebengu ayiqhubeke kulala amaphoyisa. I'm not saying that. I'm saying inkinga ukuthi once wa assume ukuthi ngoba ngimnyama ngiviolent even if kuthiwa ngiyasurrender. Do you understand ukuthi kunabantu ababulawa because there's an example that needs to be set? I didn't know. Okay. Are you aware ukuthi kunabantu ababulawa because by competition yabanye abantu who are favoring or who are laba bazodubula who are benefiting from those people? Yo. So ake sibeke kanje lento la. Zingake igebengu ezipowerful eSouth Africa ziningi. Yes. Wezwa nini kuthiwa kufi kingpin ibulawa amaphoyisa. Ama kingpin abulawa yini amanye ama kingpin. But you'll never hear ukuthi kuthiwa amaphoyisa abulale ini ikingpin. Why? Because they are benefiting. I'm not saying all of them, but I'm saying they are benefiting. Remember ukuthi crime ne policing in South Africa kukanje in terms of corruption. Right. The other day bengikhuluma nabanye abantu ngithi mina you can't say the police are corrupt. Uma kuwukuthi wena ufike ukhiphe imali ka transport uthi ngicela ukweqa iqueue uzothola license yami ngokushela. Should now corrupt. Do you understand? So now if we talk about this thing yamaphoyisa nokudubula abantu, my concern mina is that it's all good and well makwenzeka kwabanye abantu. The day kwenzeka emndenini wakho, endodaneni yakho, endodakazini yakho who has nothing to do with crime, then you will change your story and say, Muti, no, this is wrong. The last point of in South Africa, we need a solution to violent crime. We need a solution to izimo abantu abahlala kuzona, abantu abamnyama. The fact ukuthi iKZN iyona lidayo ngeinkabi no produce inkabi, it's a sign ukuthi something is wrong in this province. In this province, asikwazi ukuthi ubuze nje ukuthi
Iy'nkabi makuthiwa kuney'nkabi e-Eastern Cape, e-Western Cape, zikhuluma luphi okay, yini iy'nkabi ngesivenda? Yini iy'nkabi ngeSpedi, yini iy'nkabi ngeSotho, yini iy'nkabi ngeSishona? Igama elithi iy'nkabi is because abantu abaqhamuka lana who are trained as ama-assassin, abahambayo bobulala abanye abantu before hire. Baqhamuka imajority yabo kephi la eKZN. Yes. So then how do you then say ukuthi we are fighting crime ungakwazi ukuvala ukuthi we need to stop ukuthi kube khona into ekuthiwa yinkabi? Now back to lo mlungu lo ka 2 billion rand. Umlungu usecourt njengamanje. Unabameli. Bangaka abantu abamnyama abaduduliwe who never afforded that opportunity. Ukuthi bayo ba secourt. Bangaka abantu abafile ngalawo ma drugs abadayisayo. Overdose. Bangaka abantu abacommit ama crime abulala abantu based on the 2 billion drug business yalwa mlungu. Bangaka abantu abavandalize le property ngenxa ukuthi a person was high from the drugs alwa mlungu wahamba ongena endlini lokhuzana. You understand the effect yama drugs ukuthi iphula imndeni, iphula imphakathi, even izingane zidlwengule omabazo lezokuthi because of a drug. The person obanjwe nama drugs are worth 2 billion is getting a royal treatment. They don't have to fire. You are black and you are dangerous and we're gonna shoot you. And I'm saying ukuthi mina it's okay. Asishayile ihlomba baqhubeke. The day bedubula ingane yakho, don't come crying. So besithi no isigebengu. Ngoba phela isigebengu sihlala nezinye futhi igebengu. Exactly. Now sekufanele manje siphathe ama-scan ama-security ukuthi sikuscan ukuthi uyisigebengu sikuvele. You can't do that. Do you understand ukuthi the predicament ye crime in South Africa? Kuneyingane ezikhule from what is called child-led households without parents. Ungena ihlobo, ungena abantu oyisizayo. How do people think those children survived? They had to find a way to survive, and they had to choose. They had to get a life of crime. I'm not condoning crime. I'm saying if you understand the sociology or the socio-economic reasons behind certain decisions, then you can't then blame a person. Do I want to be a victim of crime? No, I've been a victim of crime before. So, in other words, or in the simplest way, when uthi Msholozi masifuna ukudila ne-crime, we mustn't shoot. Only. Yes. Only balekile lapho ngoba angisho ukuthi amaphoyisa medutshula ngadubula. Yes. We mustn't shoot only. Yebo. Yes. Kodwa asidile ne-root cause ye problem. Yebo. Ngoba uzoyidubula igebengu ukophela inhlamvu okusalayo ziyazalwa inkabi. Ndiyosikhuluma manje kunenkabi ezalwayo. Ngeke ngithishe isigodi kodwa nenkabi ezalwayo endaweni ukuthi izobidubula inyoni 10 years from now ngo-813 izobe ziqala ingene ensimini ngobani isiyakwazi ukuthi iyohlabula. So let us deal with a root cause of a problem and check who's benefiting from that crime in that community or in that area. Then that's where sizokwazi ukuthi sidile kahle ne-crime. Yebo impela kunjalo mfowethu. Hayi siyabonga kakhulu Msholozi. Siyabonga kakhulu Msholozi. Mbukeli ukhumbule izimvu zethu asisho ukuthi zi right noma zi correct. Kodwa nawe ungaba nowakho umbono. Njengoba naye Msholozi bebeke wakho umbono. Ukhumbule imbono kaMsholozi akuyona imbono yasikhuluma umlando. Yebo. Qhubeke bakuthi subscribe siphinde futhi sifollow ipage lethu ku YouTube na ku Facebook asikhuluma online. Siyabonga.